Isihloko sale nkonzo sithi iSouth Africa ayivuke emaqandeni. iSouth Africa ayivuke emaqandeni. Incwadi yamaHubo 83 verse 1 to 5. uNkulunkulu ungathuli. Ungabi isithuli uNkulunkulu. Ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela. Nabakuzondayo bayakuvukela. Ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho. Baceba ukulwa nabafihliwe bakho. Bathi wozani sibaqothule. Bengaba besaba isizwe. Negama lika Israel lingabe lisakhunjulwa. Bacabanga inhliziyonye. Benza isivumelwane ngawe. Amen. Ngaphambi kokuba ngibe ngumfundisi ngabe sengiyimantshi iminyaka edlule kwengamashumi 20. Ngaqala ukuba imantshi kusengihulumeni wabamhlophe. Kwaze kwaba ilohulumeni omusha osiphethe. Umthetho kahulumeni omdala nomusha washintsha phambi kwami. Njengabahluleli bamacala ithina saqala kusebenzisa imithetho ekuyiconstitution entsha. Sizimanje sahlale siya kuma seminars siyochazelwa ngeconstitution entsha eyayibizwa ngokuthi it is the best constitution. Kuthiwa idlula ngisho iconstitution yase-USA. Izinto eziningi kulomthetho wethu obizwa ngokuthi best constitution aziyo lento esifundiswa ukuthi uyiyo. Kodwa it is the worst constitution you can think of. Kodwa namhla asinankinga yokudwetshelwa umthetho sisekelo ophambene nempilo esiphilayo kuphela. Kodwa sesizithola sinohulumeni osifuyile. Sengathi thina asikwazi ukusicabangela. Angeke uqonde ukuthi kuchazana ukuthi sifike sivotele abantu ukusiphathela izwe. Bese kuba yibo abathengisa ngezwe lethu kwezinye izizwe ngaphandle kokubonisana nathi. Njengamanje siyisizwe esifana nesiqiwu ngezindlela eziningi. Uhulumeni usiphatha njengezilwane ezifuyiwe. Usenza sibe ngabantu abanganangqondo. Nokufanele sicatshangelwe yibo ukuthi ikuphi okubi ikuphi okuhle. Singcono nesiqiwu ngoba siyanakekelwa. Kodwa isimo esiphila kuso kuhulumeni wethu asichazeki. Ngijwayele ukulalela umprofetikazi wase-America uSister Celestial echaza ngesimo eSouth Africa ekuso nezinhlobo zonke zobugebengu esiphila ngaphansi kwazo. Lelizwe selihamba phambili ngokudayiswa kwesidakamizwa, i-human trafficking, i-prostitution, nokudlwengula ubulawe abantu besifazane ngendlela ehlasimisa umzimba. Angazi ukuthi kusukela sathola inkululeko ama-undocumented immigrants alapha eSouth Africa
mangakanani. Ngenxa yalohulumeni esamkhetha ukuba asiphathele izwe, ithina esesizihambi, ama-foreigners asekwazi ukusixosha ezindaweni zethu, asixoshe nasemsebenzini yethu kusebenze bona. Sesephuca yonke inhlobo yamabhizinisi ngabokufika. Abantwana bethu bephuca imisebenzi yethu sibhekile, singenambuzeli. Abantwana bethu sekuyibo abahlele emakhaya. Isikole nesibhedlela zethu sesiphucwe ngabokuhamba, asinambuzeli. Lo mprofetikazi wagcizelela ukuthi uma abantu base-South Africa bengasukumeli lesimo, ulaka lukaJehova luzobehlela. Ngenkathi lo mprofetikazi ethi kumele abantu base-South Africa basukumele ukusilungisa lesimo ababhekene naso, ngangizibuza ukuthi konke sizosilungisa kanjani. Kodwa futhi lo mprofetikazi wagcizelela ukuthi lelizwe linenhlanhla ngoba uNkulunkulu uyalithanda. Ukhuluma umprofetikazi ose-America. Ngiyazi kabaningi abamlaleli. kuDeuteronomy 14 uMose uthi, ningabantu bakaJehova uNkulunkulu wenu, ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile ukuba nibe isizwe esiyifa lakhe phakathi kwezizwe zonke eziphansi komhlaba. Amen. Sisizwe esakhethwa nguJehova kwasemandulo. Okwakuthi uma sesihlaselwa izizwe, omdala wezinsuku abe ngakithi. Nasemandulo kwathi uma abantwana bakwa-Israyeli besebugqilini bukaFaro, uNkulunkulu wabathumelela uMose ukuba ezobakhulula. Wahamba nabo iminyaka engama-40 ebenzela konke abakucelayo. Ophezu konke akagcinanga lapho. Sebehlushwa ngamaFilisti, wabathumela uSamson ukuthi ezobalwela. Emva kwesikhathi uJehova wabuye wakhetha umuntu wesifazane oyinkosikazi yomuntu, uDebora, owaba ngumprofetikazi, waba lijaji, wabuye waba ngumkhuzi wezimpi esizweni sakwa-Israyeli. Mina ngiyakholwa ukuthi laba bantwana ababili, uJacinta noPhekela Umthakathi, sibanikwe ngophezu konke. Amen. Ukuba basikhulule kulobu bunzima esibhekene nabo njengesizwe. Amen. Bengihlala ngihlupheka emoyeni, ngizibuza ukuthi njengoba ethi lo mprofetikazi asilwele ukuzikhipha kulolu taku esikulo, lokho sizokwenza kanjani? NgoJacinta mina ngibona kubuye uDebora wasendulo. Amen. NgoPhakela Umthakathi ngibona sibuyelwe nguSamson owakhulula abakwa-Israyeli kumaFilisti. Amen. Ngiyacela ukuba umoya wophezu konke uhlale phezu kwalensizwa nalenkosikazi. Balilwele lize libuye
kwelalikhona singakephucwa ngabezizwe izwe lethu. Amen. Uma sezinqotshiwe lezi zizwe ezothatha izwe lethu ngoheshe, uNkulunkulu akabaphe amandla ukuthi ngabo uchithwe lo hulumeni oyizitha zethu. Amen. Kwakhiwe uhulumeni wabantu nowamukelekile kithi, hayi lo esawubunjelwa ngabamhlophe. Amen. Njengamanje sinohulumeni ongugombela kwesakhe, ongazilutho ngosizi oluthwelwe ngabantu abamvotela ukuba babe kulezi zikhundla abakuzo. Iningi lalezi zikhulu zihola imali engaphezulu kwe2 ngonyaka, kanye nenqwaba yama-benefits kwintela yabavoti okuyithi. Lesi simo sesibenze baqhosha kakhulu, benza sengathi kukhona abakwenzayo kuze babe kulezi zikhundla esebekuzona. Banesibindi sokudayisa izwe lethu, bakhiphe izigidi zezimali ukusivimba ukukhalaza ngezwe lethu. Sebenza thina izinswelaboya ngokufuna okwethu ezweni lethu. Ekuqaleni ngifunde amaHubo 83 lapho uNkulunkulu ethi, ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela, nabakuzondayo bayakuvukela. Benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho. Bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe, negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa njengoba silingakhunjulwa njengamanje. Baceba ngenhliziyonye, benza isivumelwano ngawe. Amen. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abazi lutho ngale ncwadi esengiyifundile, ngoba sebazakhela abanye onkulunkulu ngaphandle kwaJehova, uNkulunkulu wokhokho bethu. Abazi ukuthi amaHubo 83 akhuluma ngathi, ngoba yithina isizukulwane sika-Israyeli. Kodwa ukuze abezizwe baphathe nezingqondo zethu, basihlakaza, basenza sengathi sangazi lutho ngemvelaphi yethu. Le ncwadi yamaHubo 83 ngizwe ichazwa kahle nenye inkosazana uEnhle kwisihloko esithi systematic erasure. Kodwa angazi noma naye uyazi yini ukuthi lesi simo sokuqedwa kwethu njengesizwe kwaprofethwa ngakho emandulo kumaHubo 83. ISouth Africa iKenani, yizwe lokhokho bethu. Ngakho-ke ngeke sivume ukuba sizohlukunyezwa ngezinye izizwe kulo. Siyisizwe esikhethiwe nesingamaqhawe ukuvikela ongokwethu. Ngithe kusukela emandulo uJehova wasilethela uMose ukuba azosikhipha eGibhithe. Wasilethela uSamsoni ukusinqobela amaFilisti. Wasilethela uDebora ukulwa nezitha zethu. Ngiyethemba ukuthi
nanamuhla kusenguye ophezulu konke osilethele uphakela umthakathi noJacinta ukuba bavikele lesi sizwe ekuhlitheni ngezinye izizwe. Kodwa okwesimanga ukuthi sinabafundisi bamabandla amakhulu nesazi ukuthi bahlale bengabahlaziyi kwezepolitiki. Kodwa namhla lapho sesikhuluma ngezwi elilodwa lokuphephisa izwe lethu njengama-South Africans, abamasonto amakhulu nohulumeni sekuyibo abayizitha zethu. Abantu abaningi bayamangala ukuthi kwenziwa yini ukuthi izifundiswa ezinkulu, amabandla amakhulu nezikhulu zikahulumeni bonke bebe yisitha sale March and March ezoba mhla ka-30. Inkinga ngumona ukuthi kuqhamuke intombazanyana nomfanyana ongelutho ukuqondisa izinto okwakufanele ziqondiswe yibo. Ngakho-ke bazama ngayo yonke indlela ukuba ibhuntshe lento. They feel disgraced to be exposed ekwehlulekeni kwabo. Lesi simo simkhumbuza indaba yetilosi elalilwela ukuba ukapteni emkhunjini. Kodwa okwathi uma lehluleka umkhumbi lawubhobosa emacaleni ukuze ucwile. Kulokhu wacwila umkhumbi, wacelwa nabo bonke abantu kanye nalo lelitilosi. Umuntu onomona wokuhlala efuna ukuphatha noma isikhundla kodwa engenakhono lokwenza lokho, engakhetha ukudayisa nezwe kunokuba ebone kuphatha onekhono kunaye. Njengoba sibabona nje bela noJacinta nophakela umthakathi. Umona ukuthi thina sehlulekile. Ngakho-ke bekuyini lezi zinto ey'buse ey'qoqa umhlaba wonke. Umona unjalo-ke. Lezi zikhulu-ke zinalowo moya wokuthi ngoba le March ayiqalwanga yithi ayingaphumeleli. Kunalokho akumane kubhubhe isizwe noma nabo bengabhubha kuleso sizwe. Ukhona umuntu ongaboni ukuthi ukuvuma ama-undocumented foreigners ukuzocasha kuleli izwe kuwukusephuca izwe kungukudayisa ngezwe lethu. Ukhona umuntu nje ophila ekhanda ongayiboni leyo nto. Kanjani? Ungaletha igidi zabantu abaqhamuka emazweni onke bezongena ezweni labo undocumented. Bese ucabanga ukuthi uzobuye ube nezwe. Uma sekuqhamuka umuntu elwa nalento bese kuba uwe olwa naye esikhundleni sokuthi ulwe nalabo abantu abazosephuca izwe. Labantu bacabanga ukuthi sizilima inthini. Bazozivikela ngokuthi nabo abawemukeli ama-undocumented foreigners. Pho yini eyenze bangakuvimbi lokho? Ngoba onke amazwe ayakwazi ukuvikela amazwe abo. Kuqala la eSouth Africa ukuthi kungene igidi zabantu ezweni linohulumeni be-undocumented bengazwani ukuthi baqhamuka. Qala kuleli izwe. Yini ukuthi uma sekusukuma umphakathi
bese bekwazi ukukhipha izigidi zezimali ukuvimba ukwenza umsebenzi okwakumele wenziwe yibo. Babona ukuthi sekulimala umsebenzi wabo ukudayisa ngathi kwezinye izizwe. I saw a letter by Professor Lumumba of Kenya to our President Cyril Ramaphosa, where he wrote, Mr. President, don't allow vigilantism to be what defines how you deal with illegality. It is true that every country wants to document all visitors who are in their country. But you don't allow half-naked individuals to be running around the streets of Durban or Johannesburg, moving from shop trying to determine who is documented and who is not. And you don't allow them, particularly when you know that they are using derogatory terms, makurekwere, mabahambe. They are telling Africans to leave. When I wrote that letter, I received several letters from South Africans. Some of them were very angry. And I responded to each one of them with history. Some of them then apologized. I told them, you cannot be in a position where you are telling everybody to go, and some saying documented. Some of you are saying all must go. You are creating an environment where you instill fear in everybody. You are looting shops, and all these and none of the South African leading politicians, I listened to them. They were trying to justify the unjustifiable. And their claim is that fellow Africans are taking away jobs from them. A complete lie. Fellow Africans are creating jobs for them. Unquote. This man is in Kenya, and he does not know what is happening in South Africa, apart from the deliberate fake news around us. Let me first refute this claim by Professor Lumumba that it is a lie that other Africans are taking jobs from South Africans. Instead, foreign Africans are creating jobs for them. Professor Lumumba is talking nonsense. My daughter completed Bachelor of Medicine, MBCHB, at Nelson Mandela School of Medicine in 2006. She then worked as a medical doctor in various hospitals around Pietermaritzburg. In November 2003, she became ill and took sick leave. But when she returned to her work in Edendale Hospital, she never got back her post till today. As I'm talking, she is still at home, unemployed. Most of these hospitals around Pietermaritzburg are almost fully occupied by foreign doctors. Others are managers, and others are heads of departments. To my knowledge, a foreigner cannot be employed as a permanent civil servant in South African government
unless he is doing a specialized job. Apart from this daughter, my children, together with my grandchildren, are also matriculated, but all unemployed. Vacancies are filled by the foreigners. As I'm speaking, more than 6,000 foreigners are employed in South Africa as civil servants. 5,000 matriculated African youth are unemployed. For Professor Lumumbo, this is the creation of jobs by the foreigners for the South Africans. He is mocking us. Bengicela ukuthi uJacinta noPhakela Umthakathi noNtuli oyiPremier seKZN bebeyohlola ukuthi kwenzekani kulezi zibhedlela zaseMgungundlovu. Kungenzeka kanjani ukuthi ngingafundisa indodakazi yami kanzima kanje bese ivele iphuca umsebenzi ngabantu bokufika. Umongameli wethu ululekwa ngama-foreigners ukuthi kumele asiphathe kanjani thina esimvoteleyo. Sibizwa ngabezizwe ngokuthi singamaventilante uma silwelwa izwe lethu. Le constitution abamhlophe bayenza ngendlela ukuthi basiphathe ngayo. Ngisho sesikhululekile. Ngakho ke akuzukuba lula ukuphasisa i-constitutional reform unless we demand its application as we are doing for the deportation of the foreigners. Kule constitution eyakhelwa abamnyama ayikho i-provision ye-referendum eyayiku-constitution yabamhlophe neyabakhona ngo-1992. Yeah. Kwaba ne-referendum yabamhlophe bodwa ukuthi bayavuma yini ukuthi kube le constitution ekhona. And i-referendum ngenhlanhla yakuvumela lokho. But there was a referendum. And yayingaqali mhlawumbe nango-1983 yabakhona i-referendum ngoba i-constitution yabo yayiprovida that. Kodwa mase bakhalena yethi i-constitution i-provision i-referendum is out. Ngamanye amazwi ayikho into esingayenza thina as a nation. Kufanele siphathwe abantu ababili abathathu, siphathwe amajaji noma abaseparliament mabe ibavuma i-2/3 majority. But among millions of people who are not happy, we've got no power. Yet laba bantu bavotelwe yithina. Asibavotelanga ukuthi besenze iqhinga. Sabavotela ukuthi besithuthukise. Mase sibona ukuthi abasithuthukisi, we must change it. And asikwazi ukuthi sakhelwe abelungu abangasekho phakathi kwethu basakhela ukuthi kophela iminyaka emingaka you cannot change this what we made for you. And that is what is happening. And we are not fools. We cannot go on like that. No. Yobunkulunkulu ophezu konke akekho. Ngeke sikwazi ukuba sibe ziqhila noma sesakhululeka. Ngakho ke lama protest akangagcini ngokuba ngokukhipha kulelizwe abokufika kuphela. Kodwa akahlanganise nokufuna ukuba kube ne referendum yokushintshwa kwe-constitution ukuze sibe ne president ekhethwe ngabantu. Amen. Ngoba lelizwe lolunga kuphela mangabe siba ne president ekhethwe ngabantu. Amen. Hayi lento lena eyenzekayo. Kuthi noma i-president singasayifuni kodwa singakwazi ukuyishintsha.
What nonsense is that? Asilwele ukuba ukhetho luka-2029 lufane nokhetho luka-1994 lube ne-constitution entsha. Siyacela ukuthi ophezu konke le mashi yomhla ka-30 Juni iholwe nguye. Ibe impumelelo ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Omdala wezinsuku owahola okhokho bethu ebakhiphe eGibhithe namanje akabe nathi angavumi isizwe sakhe siholwe ngomubi. Ophezu konke akavikela abaholi bale mashi yonke imicibisholo yezitha ebhekiswe kubo ibuyele ezitheni. Siyacela Nkosi ukuba ungasilahli. Ukhumbule leso sivumelwano owasenza wena wedwa nokhokho bethu. Ukuthi uyohlala uNkulunkulu wethu.